ngiyafisa ukuthi ngoba khona enye project eqhamukile enziwa abanye abafowethu kuthiwa umanqele ukuthi ke iqhamuka nomunye umaskanda naye uyabona so ukuthi ke mayisecelile lo maskanda esekhona akungcona kwenziwe akuthoswe lento kuthiwa kuyathoswa uyabona kuzothoswa kube ukuthi ke inhlanhla ithi iqala bani uyabona ushayile nje lo mthetho ngaqonda ngqonje ngoba phela vele nginamalungelo ngoba ngenzele ishow ngineminyaka eminingi ngaqala ukuyishutha ngenxa ukuthi ngigcina umlando okufanele waziwe izizukulwane ngezizukulwane isikhathi esiningi phambilini bekusetshenziswa incwadi ngesikhathi siyazi ukuthi oshaka sibafunde incwadini asibaboni ukhoma ziningi izinto ke eziwumlando ezidukiswa zencwadi nangamaphepha uyabo kanti njengamanje umuntu uzokwazi uqobo likaMthandeni lukaMshofu enkani kwaba nenkani indaba ephika amambatha zebesola amadevana ukuthi ubani kahle kahle uMthandeni ohlelweni ushuni kaMaskandi engilikhande ngenhloso noma engalisungula ngenhloso yokuthi luhlomelisa abaculi abaningi bakaMaskandi bahlukahlukene lidlala ingoma zabo lapha sibalande nempilo yabo siyidonse ngoba sifuna ukuveza impilo kaShuni kaMaskandi ngangaliqamba ngoMthandeni ngangaliqamba ngeIgcokama ngangaliqamba ngoXK uhlelo lwami kodwa ngenxa ukuthi kwesinye isikhathi mfowethu ukunameka igama lakho yonke indawo uyabona uhambo lubhadeka nje ulubhadeka leyo nto leyo yenza ukuthi ube samuntu ongathi uyicabangela yena uyabona so ke akuphazamisekile namanje uShuni kaMaskandi ngithi phakama Maskandi nje uhlelo lwawo wonke umuntu lolu oyibhinca okhona okay umukhuluma ngo18 no19 luzodlala insuku ezimbili kuzodlala insuku ezimbili ngizokulungisa lokho kune project abanye abafowethu okuthiwa ngomanqele okay bani artist labo ke nabo bafike balicelela ukuthi limpintshe so ke ngenxa ukuthi sekukhona leyo project leyo ngihlela ukuthi njengomuntu ongathandi ukwenza izinto ezobungane uyabona ngoba kufanele siqonde lento khona izinto ezobungane ukuthi ubani oqalile ubani olandelayo uyabo aseze nje into obvious ngaqondisa lokho akekho futhi omunye yontshela lento engintshela yona ukuthi kuzothoswa bese kuphuma idate ukuthi ke lokho dlala ngomgqibelo project wamanqele noShuni kaMaskandi shothi masakuthosiwe lelo linye artist kuzoya ngokuthi lo nani eliqalayo noma uwoqalayo vele emthosweni impela mfethu bengayijabulela isonto kodwa phela makuthoswa uNkulunkulu seyojaji ukuthi ke idlala nini yini esingayilindela kahle kahle kulolu hlelo okokuqala into bayilindela kulolu hlelo mfethu ngingathi nje kunama surprise ngoba akusona istory lesiya angithi story mina akaze ngisethi story nanokuthi TV akunendaba nje neTV isikhathi esiningi vela kuyona nje into zami TV lapha nampowethu kuvezwa impilo unqo original kaMthandeni nempilo unqo ephilwa umuntu oMaskandi insizwe esuka emakhaya ephila ubunsizwa iphinde iphile impilo ikhula njalo njalo ukuthi mawuMaskandi uphila impilweni kahle kahle lapha kuvela izinto ezingamahlazo yabo ingakho nje ngingeke ngayiqhenya kakhulu noma ngajabula kakhulu ngoba imphumela izovela mase bebona abantu uhlelo ukuthi uyangithanda noma uyangizonda ngoba lapha nasi ethi ngilandelwa amakhamera mfowethu noma ngabe ngikuphi lapha engikhona athathe lokho engisuke ngiyikho noma ngisuke ngikwenza futhi namakhamera siyaxabana nawo usuku nosuku ukuthi ngingitshele mina okhathi action noma lingipende ubuso yabo ngoba lento engiyiyona ngifuna lesizukulwane sami sazi ukuthi uMthandeni kwakuyiqhawe kuyiqhawe ngani ngoba incwadi ziyofika zidukisa umlando mhlawumbe ke wena njengomthandeni njengoba ukhuluma ke futhi ke nangomlando wakho ubheka ukuthi ke yini ongayizuza ngalolu hlelo engizokuzuza okokuqala ngizozuza inhliziyo zabantu abaningi abebeyitshela ukuthi uMthandeni bayamazi kanti abamazi ngoba abantu lapha bazothola ukuphila kaMthandeni bazothola personality kaMthandeni ukuthi uMthandeni kahle kahle ubani okwesibili ngizophinde ngizuza ukuthi kukhule isithunzi negama likaMaskandi ngoba ngivele nganameka nje igama likaMaskandi ngaliyeke lami igama ngoba mina ngilendoda ke nje eyisibhukuphuku ekholelwa nje kuthenini idumile mawuthi wena ngidumile kuwe okwakho lokho anginendaba nalokho ingakho ngezwe ngibona ngishana nama celebrity ngoba angina celebrity mina yimi celebrity asikhuluma ke ngabantu abangabazi uMthandeni eduzane mhlawumbe izini abazoyibona kulolu hlelo abangazazi stalo ngomthandeni mfowethu ngizoyidedela imbuzi ngoba phela vele fanele ngithi idedele khona soya ngeshoti izinto abangazazi stalo nje ngizovele ngiqonde nje ngicacisa uyazi bafowethu ukuthi ngizovele ngiqonde ngqo emcabangeni yamabhinqa ngifuna ngathi ngifisa ngathi le nkulumo engizoyisho manje
umuntu engadonsa ifoni record ngoba lento lenkulumo ngelinye ilanga khona la kuyophoqa konke iphinde idlale. Okay. Into yokuqala abantu engifisa belindele ukuthi umthandeni akanaso isitha, akanayo imbangi. Kwawe kwenzeka phambilini ngiyakhumbula nje ngo20 banibani 15 kanjalo 17 kanjalo angina imbangi engayangiqhathaniswa nayo ngiqhathaniswa nokhuzani uyabona. So kumfowethu ke wahamba ngesikhathi phela kuyakhuleka sengikhulile impela manje uyabo and sengiqondile ukuthi amabhinqa ayangithanda uyabo anginayo imbangi ngingenayo nje imbangi hayi ukuthi ngiumuntu wamancoko ngumuntu ongcwekayo njengensizwa kodwa lo lahlelo kunento engifisa abantu beyilindele isivumelwano sika SABC ne project yomanqele. Okay. Sithi ukuze omanqele befakele iartist labo wathi kwakufanele kuzoqhathanisa iartist lelia nomthandeni kube uqhude maningini. Okay. Ufuna loqhude maningini ukucacisa awulona uhlelo lwami uqhude maningini. Okay. Ngikusho lokhu ngikusho akekho umuntu engimhlonipayo kulokhu ukuthi ngihlonipha isikhulu noma iboss ethile ngoba bayazi nabo abe TV ukuthi ngamane kuhlukana inhloko nesikhanti kwamanje uma ngoba mina ngiqonda ngqo eqinisweni angiyena umdayisi angikwazi ke mina ukudayisa ngozulu mhlambe kube ukuthi abelungu benza ibhizinisi benza imali ngegazi likaZulu noma ngegazi labalandeli bami uyabo noma abalandeli bethu abangamabhinqa abalandeli fanele beyiqonde lento ukuthi egcina usuku iyasilimaza lento ukuthi ngoba basifuna amathuba athile lokovela ku TV lapha sisineke khona bese sidayisa ngabantu bethu uyabona lapha bafethu akuliwa lapha egcina usuku mina angilwi namuntu kungenzeka kube khona umuntu mhlambe ukuthi mhlambe uyalwa nami makhona umuntu olwa nami uyasazi istory sakhe yena miyekelwe nami musuku umlekelela uyabona wena uzobhala umlando musuku umlekelela ngoba mina uyabona mina ngifuna ukutshela mina manginenkinga mina nendoda manginesitha okokuqala indoda yathi uthala ihlala khona okwesibili mina ikhiyeze yangibani uyabona ngiba ngazi ikhiyeze ezimoto mina uma indoda isebhedini bangena endlini yami nje ngithi bova kunjani ukuthi ubova hayi ngizophuthumisa mina eqhawe ngizoshesha ufike ithi push ndathula wena baby range wazi wawukuphi sibukazi ikumzabalandeli egqokole eqali uyabo zingibanga impela ikhiya ngiqhamuke sengithi imemfu uyabo so nje angifuni ukuthi ngiqonde lento ngoba omunye umuntu ufana aqonde ukuthi inaso isibindi sobunsizwa kodwa lapha ngisebhizinisini akunawo umsizo mina obuphukuphuku obungabulalisa abantu kungcono ngafa mina kunokuba kufa abalandeli bami. Okay, asiphethe ngomyalezo ongawubhekisa ke kuma Red Nation siyazi ukuthi ke asilalele ngalesi sikhathi imapha amazwi ongabanikeza bona ubatshele nokuthi ke mhlambe yini ke abangayilindela nakho sibheke ekupheleni konyaka. Ama Red Nation empeleni mangikhuluma ngama Red Nation ngikhuluma nje ngendima ngamaskandi yonke ngoba bonke abantu sebengama Red Nation manje ngoba kuphilwa istyle sami vele emabhinqeni ngingalindela amabhinqi ukuthi ngilindele ama Red Nation ukuthi ngoDecember iyeza ialbum kaMthandeni angeze kuba naloko usuku engizoyithula ngalo. Okay. Iyo nayo futhi ngiyoba ngwazikhi ngiyoqhama nje sengithi mbe. Okay. Yeah. Okay, shuthi ke sihlangana nge18 noma nge19 sekuba njalo. Impela ngenzeka mhlambe lapha kolesithathu ngoba mina engichachayo mina ngenza nje ngizenzela nje umathanda. Okay. Sizohlela ukuthi labafana laba abashuthayo lapha utsotsi laba bashutha nini leyo nto leyo ke bese kuyathoswa bese iyaqhubeka ke inhle. Hayi kulungile asivalelise ngokusemthethweni. Mfowethu angivalelise ngisekhona ngoba ngiseshili la. Nesesheli la. Neseshili la. Ngasho ngasibona. Hayi. Mlalo Khoze FM imzuzu oshomile nambili lishayeleke ihora le11 emsakazweni Khoze FM sinaye kumfoka amanqele la umthandeni njengoba kezo kwethulela ke abalaleli uhlelo lwakhe luzoyilukhona ke bukhoma kumabona kude kusazothoswa ukuthi lingesabatha noma ke lungesonto sibonge kakhulu ke wendla beyiphika umasonto uthi khonzela unqwele nje yini manje unqwele uthi unqwele igroup kaMaskandi nje ingqwele za angazi phela mina ngithi usho mina ukuthi ingqwele ngithi yo sisicisa xa abantu ingqwele nginekhanda elikhulu Sengaze ngola weyena